Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezinzi Zyakhala eMzansi, ungakhohlwa imbulo ukuthi subscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So ivideo yethu namhlanje mbuyile ngizokhuluma ngestory esithinta uMrs Madlala nesoka lakhe uPrince. So bheka ama-teaser Uzalo kuso istory sakhe uMrs Madlala nebhantenti lakhe uPrince noma yenzeka ama-teaser engena information eningi kodwa ngizokunika ke lokho kubalekile. Sabona embulo ukuthi wenzakalani ngenkathi uMrs Madlala engene ngaphakathi ejele ukuthi izinto zavele zashintsha zamshubela ijele lavele laba kwi-lockdown and then kwakumele ukuthi elindele liphoyisa lali off lela elibribile so walinda ke up until laze labuya wabeke sekhona ukuphuma njengamanje kunezinye ke indaba ke futhi ezikumathize ivela ukuthi ke isoka lelakhe uMrs Madlala uPrince lizothola iparole and baphinde baveza ukuthi isoka lakhe uMrs Madlala uPrince uzothi ke mayiphuma ejele uzobe ngenayo indawo yokuhlala uzobe ngenalo ikhaya uzobe saba phela ukuyela ekhaya kuba ngenxa yegeme ezenzeka before aye ejele and baveza futhi ukuthi uMrs Madlala uzobe doubt ukuhlala naye uPrince because uzobe engamthembi ngenxa ukuthi ke phela omadongwe bazobe bemhlohla information bethi uhlala kanjani nesiboshwa ongasazi kodwa baphinde baveza futhi kumathiza ukuthi uMrs Madlala ke phela ngenxa ukuthi uzobe semathandweni uzogcina evumileke phela ukuhlala nalo isoka lakhe uPrince and baphinde baveza ukuthi uMrs Madlala benaye kumadongo bazoba nokuhilizisana kuzoba nokuxabana ngenxa ukuthi uMrs Madlala uzobe sethatha yonke imali eyispende kuyena ke uPrince and baveza ukuthi uMrs Madlala uzoyithola esenkingeni abayivezanga inkinga muli kumathiza kodwa bashilo ukuthi uMrs Madlala uzoyithola esesimeni esingesihle kahle so agcina lapho amathiza njengoba ngishilo before ukuthi awamaningi yamathiza thinta istory sakhe uMrs Madlala naye ke uPrince kodwa ngizobuya ke namathiza ngoJune sengiphatheleke futhi ezinye ke indaba ngaye kuMrs Madlala naye uPrince uthi ungakhohlwa ukuthi like le video ngibuyela ngithi ke nje danke ngiyayibongela.